This is Ngobutenten Shop I channel. Thank you for the support. Keep on subscribing. Just subscribe by clicking the button below and make sure that you watch the videos. Thank you very much for the support. We are here at Orlando Stadium, Orlando Pirates 1, Sekhukhune North. Boy, My name is Atlehang Lubisi. yeah, Atlehang Lubisi. Where do you come from? Orlando East. Okay, boy. How do you feel about the game tonight? Angifila kahle. Yeah. Ngoba sikwazile ukuthola point. 3 points, ne? Yeah. Yeah. And Plus dala naliqina, ne? dala saliqina. Yeah, yeah. Nale game le ye Cape Town Spurs siyekile. Siyekile, ne? Yeah. So you wanted to win that one also. Yeah. And manje ban embarrass because of dala beshawa mase befika kunina bawi. Yeah. How do you feel ngalonto le? Angifila kabi ngoba bawina ngathi kuqala. Exactly, Yeah. yeah. Isasuka, ne? Yeah, bawina ngathi kuqala ende thina siyithanda. Sifuna ukuyinqoba iSundowns. Oh, nifuna ukuphusha Yeah. le phezulu, ne? Yeah. Kuthi nabo bawuza ukuthi ukuba number last kunjani. Kunjani, ne? Yeah. So nikuzwile nje kunjani kuba number last? Hayi kubi. Akukho mnandi, ne? Yeah. Yeah, yeah, yeah. Ngoba sekumele siphushe kakhulu. Ende kumele siphushe vele kakhulu. Yeah. And then man of the match yakho bokubani? Hayi man of the match ambe kuNdlondlo. Ndondlo udlalile, ne? Yeah, udlalile. Udlale kamnandi kumithi. Ngoba lapha midfield bebadlala ngaye. Yeah, strong. Kuye bekayenza izinto, Zenzeka. create amaphasi. Yeah, yeah. And uMakgopa hayi udeserve ibench. Bench, ne? Yeah. Why it is a bench? Hayi. Dlala ngama chance nje. Yeah, nakawasebenzisi. Akawasebenzisi. No, let's hope ukuthi uzoba grand uzobuza training maybe uzobona le video yabona ukuthi ayingeke intwana zithi angidlale grand bese ngiphakamisa amasokisi. Yeah. Yeah. And then udlala ne Chiefs on Saturday so what derby ucabanga ukuthi uzodlala kanjani? Hayi iChiefs inokuhlupha ngoba inabantu abayi3 abamakhala lapha emidlilini. Obani? uMarty. Umthethwa. Yeah. Castillo. Bamaka ne. Bayamaka labantu laba. Bazobe ba defender strong. So manje ucabanga ukuthi bazonidla ngabo labo. Mina ngokubona kwami iscore kuzoba kuyi-draw. Iba score. Nil. 0-0. Yeah. Ngoba na iChiefs ingozi street. Yeah. Na ngiyabonga kakhulu boy man. About uPrizi. Yeah. Uyagijima. Iyagijima. Yeah, but ngicine elimela asazi noma uzobe ebuyile nana manje. Hayi mina ngizominya ukuthi angambuyi. Ngizominya, hayi ngizominya. No, hamba minya boy. Ngapha abophutsana. Abaputsane Yo. ngapha. Abamudi ngapha. Abomodi. Hayi kuzobe kuyingozi. Mina ngiminya ukuthi uChina abuye. China ne. Yeah. Yeah, so that akwazi ukuthi abe nama clean sheet. Yeah, benama clean sheet. Yeah. Ngoba ubuthelezi unokubheda ufushula amabhola. Yeah. Ngazwa. Amdlula yeah. Yeah, ngcono mela tshintsha amadlavu. No, hayi siyabonga boy. All the best Saturday ne. Yeah. Eitada. Thank you very much. This is Ngobutenten Shop I channel. Please continue to support the channel. Make sure that you support the channel by pressing the button, the subscribe button below, and make sure that you watch the videos. Ona mapakania. Bakachuchu. Eitada.